Siyabingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu nakuleli thuba leli asinikeza lona uNkulunkulu. Siyabonga kakhulu bafowethu. Thank you so much for tuning in. I'm your host ST Dlamini. Siyabonga kakhulu, siyathobeka. Sibona umusa, sivala amehlo sibona umusa kaNkulunkulu, sivuna amehlo sibona umusa kaNkulunkulu. Siyambonga kakhulu ke uNkulunkulu bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu siyambonga kakhulu bazalwane bami. Kuhleze kuyintokozo ukuthi sibe nani ngalolu hlobo uNkulunkulu asihlanganisa ngalendlela. Siyabonga kakhulu bafowethu. uNkulunkulu ke akanifihle anigcine lapho emakhaya. Hey, sekuyilelo hora sekuyolo mzuzu iyo leyo second. Hleze kunjena ke bafowethu masihlangene sonke koba mnandi ngalendlela. uNkulunkulu ke siyambonga asiphezi konke lokho nikubona la imisebenzi yakhe. Sibonga ke uNkulunkulu nangenhliziyo nje abantu abasipha zona nothanda abasipha lona Nkosi yami. Siyabonga kakhulu bafowethu, siyabonga kakhulu. Simukela ngentokozo, siyambonga kakhulu uNkulunkulu bafowethu nesupport nje nisinikeza yona njalo ukuze lo msebenzi kaNkulunkulu uqhubeke ungami ndawonye. Silokhu sihambe njalo ke bafowethu, lokhu sihambe njalo ukuqhubeka njalo lenqola. Sibonga uNkulunkulu nangeimpilo zabantu ezithintekalayo njalo positively khona la. Ngiyazi kunabantu abathola imikhuleko, kunabantu abathola if nganibonisa testimonies, they are so very much encouraging bazalwane bami. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu egameni likaJesu Kristu. Siyabonga. Before we start bazalwane bami, ngizothanda ukuthi sike singene emthandazweni ngesithandaze ngoba niyazi ukuthi konke sikwenza la asizenzeli thina kodwa senzela lo osiqashile okungumdali. Baba wethu oyingcwele siyabonga egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Moya ingcwele lukufanele lonke udumo. uNkulunkulu wethu oyingcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. As we are about to start, mighty Father, we are praying. uNkulunkulu wethu oyingcwele, uNkulunkulu onamandla ngegama likaJesu, fire from heaven in the name of Jesus Christ. Father God, we give you the glory in the name of Jesus Christ, Lord Father. We thank you uNkulunkulu wethu oyingcwele ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Wena osibiyela ngelanga lomlilo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Moya ingcwele siyabonga baba wethu onamandla osifihlena namhlanje egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. As we are about, oh God, uNkulunkulu onamandla ukuqala sikhuluma ngegama likaJesu, siyathandaza uNkulunkulu wethu oyingcwele lonke izwi nezwi eliyovela kule ndawo. uNkulunkulu onamandla malibuyisele udumo kuwena ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We thank you in Jesus name. Amen. Oh yes, Lord. Siyabonga kakhulu bazalwane, siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Yes, namhlanje ke we are joined by insizwe evela le kwaZulu enathi la namhlanje sivakashele. Izoxoxisana kanye nathi. Lensizwa lena sikudala ilokhu isifuna sesize saze satholana emveni kokuba yabona enye episode enye insizwa ezayihosta la eyayithi ibuya eMtuba eyayijoyine Illuminati. So lensizwa ke lena ke nayisesicinge yazi yasithola. Izozwa ngayo ukuthi yini esiphathele yona ke naye ukuthi irelate kanjani kule testimonial yansizwa sasinayo. Naye sizozwa ukuthi lesinayo namhlanje ize ngane. Ngale kokupholisa amaseko ngicela uvele ngithathele ithuba ngiyamukele ngiyibingelele. Qhawela kithi. Ngiyabingelela bhuti ST. Ngiyezwa kuwe, ngibonge nethuba engilitholayo. Baningi abalifisayo leli thuba kodwa abalitholi, kodwa ke konke kungumusa kaMdali. Siyabonga kakhulu ithuba. Siyabonga kakhulu Qhawela kithi. Thank you so much mfethu ukuthi uze ubone nani sekutheleni ukuthi yonke into ongayikhuluma ifanelekile ukuthi ungayikhuluma lapha kuthina wamukelekele. Qhawela kithi siyabonga kakhulu mfethu ekuthenini ukuthi uNkulunkulu asenzele ithuba lokuthi sizoba sonke la kule ndawo. Mfethu mhlambe nabaqala ukubona angazi noma ungakhona
igama lakho awunankinga nalo ngenxa ye-testimony okanye ngenxa yodaba oze nalo noma igama linankinga noma nje sivele singene engxoxweni yethu? Hhayi, igama Nkululeko ngokwaZulu. Yes sir. Ngisuka endaweni yakwaMaphumulo eDendeti ngakuMahlabathini. Mfowethu uke wasibhalela kaninginyana emveni kokuba ubone i-testimony okanye ubufakazi baleya nsizwa esikade ziyihostile la eyaduma, ake ngithi yavelela kakhulu bazoyikhumbula babukeli leya nsizwa yayigqoke iskipa senhlangano yini nehawu, something like that, nehawu, I'm sorry, yathi buya emtubatuba. Yes, so-ke lensizwa-ke sinayo la namhlanje ithe kunezinto engathi iya-relate kuzona kulesa story saleya nsizwa, kodwa-ke naye uzobe eyikhulumela ngokwakhe naye ukuthi yini lena ahlangabezana nayo empilweni yakhe njalo njalo. Mfowethu, ngaphandle kokumosha isikhathi, ake sivele singene straight mfowethu. Ngiyazi ukuthi kuningi okwenzakalayo la ngaphandle, nabantu abanjengani uyawuthola ukuthi kuningi izinto asebezazi ezithinta izinto ezahlukahlukene. Angifuni ukukuyisa somewhere ngokwemibuzo, kodwa ngiyathanda nje ukuthi sivele siyiqale phansi indaba yethu ukuze sibone ukuthi isiyisaphi ezisiqhubeka. Angiqale ekukhuleni kwami, ngikhulele endaweni yaseMawotana eNanda. Yes sir. Ngasuka-ke eNanda ngezimo ey'thile sadlulela kaMaphumulo. Isikole engaqala ukufunda kusona eMawotana ise-Brookdale. Ngadlulela kaGenga Primary School, ngadlulela nakamaphumulo oTimati ngasoqaqeni. Ngase ngidlulela-ke eVusukhanya ngibuyela khona eNanda lapha ngakoMzinyathi ngakoSem. Isikole-ke ngagcina ukufunda kuso okuyisentshisekelo. Udaba ngiliqala lana-ke kushuthi esikoleni kwaba nentokazi engangithandana nayo khona intshisekelo. Kushuthi-ke yazi into yokuthandana uma nizingane kugcine kuhambe kube khona la ungaboni ngasolinye, lapho usubona ngathi shuthi lo bedlala ngami sonke lesikhathi. Okunzima-ke uthola ukuthi umuntu bomenzela izinto ezinhle, uyayibona lonto. Okwaze kwagcina sesingazwani-ke nentombazane, okwaze kwagcina seyingenwa nabazali udaba. Engingene nabazali ngagcina isikole sengisiyeka, ngagcina ka-grade 8. Ekusiyekeni kwami ziningi iy'nxushunxushu engisadlula kuzo ngenxa yokuphuthuma isikhathi engidlule kuze ngaze ngagcina sengiphuma phakathi komndeni. Ekuphumeni kwami phakathi komndeni ngasebenza eMatebetuli, ngashaya isicapha khona sengingasahlali ekhaya, sengihlala emizini yabantu. Ngasebenza ngashaya isicapha eMatebetuli, ngithe suka ngase-ke ngidlulela koMthetho, khona indawo ekuthiwa koMthetho lapha eMzinyathi. Lapho ngafike ngahlala khona. Ukuhlala kwami nami ngesimo sokucasuka ngoba ekhaya vele bese kukhona ungaboni ngasolinye. Kunelanga lapho ngaya khona ngasekhaya, uma ngifika ngasekhaya kusho ukuthi ngathumela abafethu lapha ekhaya. Nami kwakungenxa yolaka enganginalo nokucasuka. Ubathumela ukuthi bathini kuyini? Babe ekhaya beyongikhulumela mayelana nodaba lami ngoba vele ngingasahlali ekhaya. Ukushuthi okwagcina ngingahambanga-ke kahle nabo abantu basekhaya ngesikhathi beyile. Kanti ngalo lolo suku, ngosuku olulandelayo, ngathi ngiyezwa kwathiwa ekhaya kulahleke ifoni, kwalahleka i-TV, kwalahleka nemali. Ekulahlekeni kwalezi zinto kwasolakala ukuthi mina ngoba yimi othumela abafana lapha. Kushuthi ngaze ngagcina sengitholwa ngabanjwa, ngashawa nginemvimbo nje nala engayishawa khona, ngaze ngagundwa ngisho iy'nwele. Ngagundwa iy'nwele ngaphandle kwemvume yami, ngagundwa iy'nwele. Mina-ke bhuti ngikholwa ngiya futhi enkonzweni, kodwa igama elakhethwa omunye oyilungu lasemndenini lathi ukukholwa wena kukufanele. Ukukholwa, uthando lokuya enkonzweni lavele laphela lapho. Ngaze ngagcina sengisuka-ke ngibaleka bona njalo ngoba sengihutshwa ngey'bhamu ngoba ngangishawa ngey'duni zey'bhamu, ngahutshwa ngabalekela endaweni yaseNyoni. Ngasuka eNyoni-ke ngaze ngayobalekela endaweni yase-14. Ngihutshwa ifemeli yaseKhakuma. Ngasuka e-14 ngadlulela endaweni yasemahlabathini. Ukufika kwami-ke emahlabathini ngifikile-ke kulelazo ngoba izwe likaZulu vele. Inkosi yakhona uZulu. Ngafika ngemukelwa kahle
ukhona futhi eminye imindeni okhona lapha. Ngihlalile nawo okunawo owagcina usungijikelile ngagcina sengiphuma nabo. Kwacaca ukuthi manje sengihlukene nawo wonke kumndeni. Okay. Ngoba vele nabasekhaya kubaba sinakho ungaboni ngasolinye. Ngahlala khona umuzi engahlala kuwo-ke khona lapha eMahlabathini. Engengudaluleke isibongo ngoba angikhulumanga nomnikazi wawo ukuthi ngawudalula. Ngahlala-ke kulo muzi ngahlala inkinga-ke ebenginayo empilweni yami benginokuthi njalo uma ngihamba kube ngathi kunomuntu ongilandelayo. Okay. Mangiphenduka kodwa but angiboni muntu. Yabo nginalo ngihlale ngumuntu onovalo especially mangihamba ebusuku. Kumuntu onovalo ngaqhubeka ngaphila kuthe kusuka futhi zasuka ingxushunxushu futhi zomndeni. Kwacaca ukuthi sebeyazi ukuthi ngihlala lapha eMahlabathini. Kwaphoqa ukuthi ngisuke-ke ngasuka ngaye endaweni yaseDindini. Okay. Ekhona lapha kwaDukuza. La ngazinza khona-ke ngahlala-ke komunye umuzi engengudalula isibongo. Yes. Ngoba nami ngagcina senginikwa indawo khona. Ngahlala-ke khona lapho ngahlala ngedwa. Ngizama-ke impilo nami ngihlanganisa. Kodwa into eyenzeka ukuze ngingalibali. Okay. Ngoba ngibhalile phansi. Into eyenzeka ngosuku lokuqala kwenzeka lesinxushunxushu. Ngathi ngilele ebusuku. Ngathi ngiyayibona ngangiphupha. Okay. Ngaphupha angathi sisentweni like angathi ibhanoyi kanjalo. Iyahamba lento. But manje kunabantu abaphakathi la akubona abantu. Ukwakheka kwaba ngazi ngabachaza kanjani banamehla amakhulu. Mabekhuluma bayasheshisa bangibize ngegama bethi Nkululeko usuze wavuka wathi hayi kodwa kulungile kahle sesiyahamba sesizofika kwiNdlovukazi. Hey ngavele ngadideka ngaphela uthi hawu Indlovukazi uba wathi hayi silandwe Indlovukazi sithumela ukuthi asikulande. Ngithi ningilande ningubani ningisaphi. Hathi hawu sikisa kwiNdlovukazi Indlovukazi yakudinga. Hey ngithi mina ngeke ngicela ukuthi ngibuyele emuva ekubenzima yabona. Bathi labantu kodwa sizobuyela kanjani emuva uyazi sesihambe 12 million years. Hey ngavele ngahlukumezeka khona lapho ngiphatha kabi lento ukuthi ngiyabona le ndawo esihamba kuyona iminyama le ndawo leya. Kuyakhanya inenkanyezi eziningi ezinkulu iyahamba kase kusuka enye eyayihleli ngala okushayelwa ngakhona yathi hayi no asimphindise emuva Indlovukazi sizokhuluma naye siyazisa ukuthi okungenani ayilandele yena ngendlela yayo. Ngitshela ukuthi bhuti bangixavuna lo muntu lo wangikhipha ngewindi kanje. Mengikhipha ngahamba ngesivinini engasazi. Ukuhamba kwami kuthe la sengizoshayeka phansi ngizofika nje enhlabathini ngangiyowela futhi endaweni ewugwadule engenalutho. Uthe masisuka ngaphaphama khona lapho. Kanti ngaleso sikhathi ngiphaphama ku-hotel leli phupho langihlukumeza. Elangihlukumeza kunensizwa ke ngizwana nayo kakhulu ekuthiwa uVidima. Ngaya kuyona ngaya phezulu Vidima nakho ngiphupha ukuthi athi hayi Nkululeko iphupho. Iphupho kuyaqhubeka lento. Meqhubeka lento kwathi ngosuku olulandela ngaphupha ngihleli endlini namalulwane. Endlini eround ngihleli namalulwane kulendlu amanye ahleli la kumina. Amanye ngiwabambile ebolonto. Ngihleli okuthena ke futhi khona lapho ngaleso sikhathi after lelo phupho ngavuka ngaqhubeka futhi impilo ngangena ku-Facebook ke khona intokazi engahlangana nayo khona la ku-Facebook. Shuthi sazwana nayo lentokazi silokhu sikhuluma angiyazi. Sasagcina sesithandana nayo. Lapho ngithandana nomuntu engamazi. Ngiyambona futhi naseyithombeni ukuthi usisi nje osemncane. Aldo siyazi Nkululeko ngiyafisa ukuthi sihlangane nawe silokhu sibhizi sikhuluma emafonini. Yabo mina sengifisa ukuthi sibonane. Mase ngimbuza ukuthi anginayo mina imali yokuza lapho khona nje ukuthi uhlala eGoli. Athi hayi no ngizokufakela imali.
Hhayi mayithi uzongifakela imali ayikho inkinga, hhayi ngihambe ngiyothinta insizwa yami ngijwayele baba kunemali ezongena, ngicela ukuthi ingene lapho kuwena ungikhiphele. Mawusubuya eStenga ubuye unginike, ngisaya ngala eJozi. Hawu nkululeka usuya eJozi wazi ba? Ngithi hhayi khululeka baba. Ayibuye ihambe insizwa ibuye inginike, yawe intokazi yafaka u-5,000 ngoba ngathi imali ayifaka ithi xaxa ukuze uma ngiba nenkinga lapha ngikwazi ukubuya. Uyayibona leyo nto? Hhayi yayifaka imali ngagibela ngafika e-Durban Station ngalibhukha-ke ibhasi liyeGoli. Ngagibela ebhasini, ngagibela elika-9 ngafika ngo5:30 ePark Steshi. 9 ebusuku? Ya ngagibela elika-9 ebusuku ngafika ngo5:30 ekuseni. Uma ngifika vele-ke labo 900 vele imali ikhona isele. Hhayi ngiyaxoxa-ke nale ntokazi lena ukuthi hhayi ngiyeza ngilokhu siyakhuluma, ithi no, ngithi sengifikile-ke manje ngenze njani? Ithi hamba ufuna amatekisi aye eSandton. Ngicela itekisi eye eSandton u-R15 ishibhile. Mase ngithi hhayi no, athi please ngicela ukuthi utshele u-driver ukuthi wehla ku-Rivonia Street. Ngithi hhayi khululeka sithandwa sami ayikho inkinga. Hhayi ngigibele iteksi sihamba. Ngafika ngamtshela u-driver ngicela ukusala ku-Rivonia Street. Wathi u-driver u-Rivonia wonke lo sihamba ngawo. Ngathi hhayi ngicela uvele ngehle khona-ke la. Ngehla ngehla ngakula ngasegaraji ley'moto iFaro garage, ngicathi iyaziwa kakhulu ekhona lapha eRivonia. Ngahla khona ngamfonela usisi, sisi sengifikile. Hawu sufikile? Ngilanga ku-Rivonia. Athi hhayi nami ngizophuma ngila ku-Division Hotel, ihhotela elikhona la around. Hhayi ngimlini. Athi hawu angikuboni. Ngithi ngingakule nkampani yemoto ekuthiwa iFaro. Athi oh hhayi okay ngiyeza-ke. Ugqoke kanjani? Ngimchazele ngigqoke kanje. Hhayi eze sisi ngoba ngithe bhuti ngathi uma ngithi kwami i-G63 kwehla iwindi. Ewu nangu lo muntu yazi yena ngempela. Hhayi ngingene emotweni athi sijabulelane, sesijabulelana ngale ndlela yokuthi angathi kade siyazana ubuso nobuso kanti siyaqala ukuhlangana. Ngithathe kusisi athi no, ngihlala la eSandton City kwi-stage ngaphakathi. Sahambe-ke nosisi sahambe singene ngaphakathi. Masifike rich loya sisi, ngizombiza ngegama uba ngimhlonipha. Rich loya sisi, umuzi wakhe uyiglass, iy'moto ezinye uy'bona kwiglass, ama-Lamborghini amakhulu, ama-Maybach, ama-Porsche, uney'moto ngiyafika ibukhazikhazi bomuzi, unama-jacuzzi phakathi kule ndawo. Sihlale-ke nalo sisi sahlala mangaphosisi amaviki amathathu naye. Sahlala-ke sijabula sihamba, engikhambisa engibonisa iy'ndawo. Uyayibona usemncane futhi loya sisi kodwa yena mdala kunami. Yabo ngihlala kodwa-ke lo sisi bekuthi-ke njalo-ke ebusuku masikade siqeda ukwenza inkonzo ubeyaye avuke mangaphosisi ngey'khathi zabo-12 kanjalo. Benokuvuka-ke ahambe ngingamazi ukuthi yaphi, nami bengingambuzi. Aphinde abuye-ke futhi esebehamba isikhathi nje impela ngicathi esingange-hour abuye, nami futhi bengingambuzi. Ngihlale sibala imali ngomshini, nafike nemali enjengemali, iy'taki zemali ngimbalise. Yabona nje kumnandi. Wahamba wathi kululeko ngiyabuya khona la ngisaphuthuma khona. Hhayi ahambe, hhayi ngiye ngiguduze la endlini. Amanye amakamero vele angikwazi amanye. Hhayi ngiye ngiguduze ngifike kulikamero elalinesicabha esasimnyama. Uma ngifika kuleli kamero ngifike ngilivule ngingene phakathi. Hawu uma ngifica phakathi ngifica amakhandlela ayavutha. Ngifica amakhanda, kunamakhanda like iy'kopiyoni. Yabona ukuthi namakhanda abantu kodwa nje asekwamathambo maningi la. Iyavutha le ndlu inanemali yangaphandle. Imali eSouth Africa, imali yangaphandle. Ngathi hhayi ngiyahamba manje. Makunje ngavala futhi nami sengisheshela indaba yokuthi angaze abuye. Ngashesha ngeqa lapha. Indaba-ke nakhona futhi ngiphuma ngiphethe imali encane enye phela isalile.
mangiyaphuma indaba phela manje ngizophuma kanjani kuleli gate elikhulu. Eyi kube inkinga ngithe ngizowachazela lama-security. Tshela ukuthi bhuti ngahlala lapha lokhu ngichazela lama-security ukuthi kwenzakaleni. Kwaze kwasiza i-security lathi hayi no lo mfana ngambona ehamba nomunye usisi ohlala khona la ngaphakathi. Wathi lo bhuti nawe and wena ugileka umuntu wesilisa yazi baningi kanjani abantu besifazane abagilekayo la. Abanye bebona iy'nyoka, abanye kade belaliswa ney'nyoka khona la. Wena kulinga umuntu wesifazane ethi mfana please qaphela sizokudedela ngobuwena ngoba siyayazi lento ubhekene nayo into esihlale sibhekana nayo la vele. Hayi ngiphume ngihambe imali engaphi manje imali engekho 600. Hawu. Yasala leni kwathi kuphuthuma sengisaba phela nento engiyibonile. Khona futhi ney'ngubo zami ezasala khona angikwazanga ukubuya nazo. Hhayi ngaphuma ngathi ngiyahamba. Mangiphuma ngihamba ngifike-ke Elontonjeni. Nhlanhla mangiyafika ibhasi yiwo lo 600 lo enginawo. Ngathi inkinga ngizokwenza njani mangifika eThekwini. Ngithi kulungile kobonakala ngigibele ekuseni ngoba ngafika ekuseni la i-parking station. Lihambe ibhasi-ke lihambe lize lifike-ke eThekwini. eThekwini lafika-ke ngey'khathi zasey'ntatha. Lafika ngey'khathi zasey'ntatha ngicathi uma ngaphosisa kwabo-12 liyela ku-1. Ngahamba wafona lo sisi. Mefona lo sisi wathi Nkululeko ungilani? Nkululeko ungilani ukuphi uhambeleni? Ngithi angithathanga lutho yakho mina ngiyabona njengoba nje ubonile angithathanga yonke lutho lakho ngiyabona nemali angithathanga ngisho imali yakho ngiyayazi-ke imali yakho. Ukube nje bengumuntu mhlawumbe owebayo mhlawumbe noma-ke obengathukile mhlawumbe ngangiyoyithatha leya mali ngendlela yayiningi ngayo lapha. Uma ngiphuma-ke ngihambe ngitshela ukuthi bhuti ngavele yabona lento engizoyikhuluma la. Abanye abantu ngeke baze bayikholwe. Ngisimo sokuthi ingale kwemiqondo yabo. Into uma ingaphezu komqondo wakho akulula ukuthi uyikholwe. Kodwa but iyiqiniso. Ngasuka ngoba ngafika ngey'khathi zabo-12 eDurban Station. Ngasuka ngahamba ngaba ubusuku. Ngisaba ukuthi lo sisi lo angase angilandele ngoba yabo indlela ayithetha ngayo. Sengathi manje ikhonto yakhe ngiyithathile. Ngahamba ngaba ubusuku lobo nganqamula lapha mina bhuti ngiyahamba. Abantu bakoMahlabathini Mzinyathi bayangazi ngiyahamba. Amabanga amade ngiyahamba ngoba ngiyakwazi ukusuka eStenga ngiya Amaphumulo ngenyawo. Ngiyahamba ngathi no ngizozama mangibona ukuthi ngiphelelwa amandla endleleni ngizolala la ngilala khona ngiqhubeke nendlela. Ngiye ngibone-ke uma ngisuka eStenga ngiye eThekwini ibanga ukuthi lide kangakanani. Ngihambe. Yabona bhuti into eyenzeka lapha ngathi nje mase ngizongena ku-highway lo mkhulu lo ngenela udabula ngakoMhlanga. NgoMhlanga right. Ngiyabona. Kwabhreka ibhasi. Makubhreka ibhasi ngeke nithi abantu bayikholwe kahle le uma benomqondo omncane. Makubhreka ibhasi kuvuleka iy'capha kuleli bhasi. And leli bhasi ngiyalibona ukuthi linabantu yabo. Nanokuthi futhi anginayo imali ngithi hayi no angingene. Ngathi uma ngingena kuleli bhasi angiphuphi yenzeka lento real. Uma ngingena kuleli bhasi lavaleka. Uma ngifika phakathi ngifica abantu ongeyibona. Abantu bendalo laba engibaziyo. Laba bantu banemizimba emincane. Ngingene ngifike ngikhulume nalo lishayelayo leli bhasi akakhulumi. Uyithulele ashaye ibhasi lihambe. Kube khona labantu baneminwe ewu3 kanje. Iminwe yabo kube khona ongiqhwebayo kanje. Ngize ngifike ngihlale ahlehle bahlehla angigaxe kanje ngesandla. Lihambe leli bhasi liyelo ngathi lirastile kanjalo. Lihambe leli bhasi lihambe ngiyalibona impela ukuthi libheka ngala liyangiya ngakhona. Kodwa manje nginokuthi labantu ngiyakhuluma abangizwa and labantu malihamba ibhasi balokhu bethi kanje yabo angathi bayawa kanjalo.
ngilibona leli bhasi ngithi manje lo muntu leli bhasi maliqonda straight libheka ko-Richards Bay. Okungithusayo futhi ukuthi labantu engabaphupha ngibabona esibonakalisweni bengithatha yibona laba bakuleli bhasi. Ngitshela ukuthi ibhasi langithatha bhuti layo ngibeka ngase-14 safika ngo-4:30 ngase-14 ey'mobeni lafike langishiya khona lafike lehla udriver waphenduka wangibuka akubona abantu lapho. Ngaphuma ngehla lapho nginovalo ngihambe ngaze ngafika-ke eDendithi. Uma ngifika ngitshela umalume Vitima ngehlelwe isehlo kanje. Athi hhayi Nkululeko uyabona kodwa ukuthi usuzophambanelwa ikhanda manje. Uqale wakhuluma ngamaphupho esingawaqondi manje usutshela into ubuyaphi vele-ke eGoli. Hhayi ngiqale-ke ngimxoxele ukuthi bengiyaphi eGoli. Hhayi kuthe kusuka-ke futhi emva kwalokho ngilale kanti indaba izokwenzeka ayikenzeki indaba. Emva kwalokho kuphinde futhi kubuye iphupho. Leli phupho laba yelesithathu. Leli phupho uma libuya ngaphupha ngiphuza ubisi nekati. Leli ubisi lalisendishini emhlophe. Ngiyaliphuza kubisi nami ngiphuza njengalo ikati. Or like uphuza to get nalo liyangibuka siyabukana nje kanje. Okay. Ngiliphuze leli ubisi ngiliphuze hhayi ngisuke uma ngiqeda uma ngiphenduka kunehlathi nje elikhulu. Ngingene kulo leli hlathi. Kanti leli phupho ukuthi lide-ke ngizolinqamulela ngoba khona lapha kuleli hlathi kwangathi ngiyajahwa. Kwangathi nginabantu abangijahayo kodwa manje labantu abangijahayo angibaboni. Ephuphweni kunzima-ke ukubaleka. Uthi uyabaleka akubalekeki ngale ndlela osuke ufisa ngayo. Sekusuka emva kwalokho ngihambe. Ngaze ngagcina ngiphaphama ngathi no umalume angabe ngisamtshela leli phupho leli ngesimo sokuthi yabona lezi zinto engisho akayithathi serious. Ubona ukuthi ngiphanjanelwa ikhanda. Sekusuka emva kwalokho after lelo phupho ngicathi laphela isonto. Kwathi esontweni elilandelayo ngase ngiphupha ngisolwandle. Uma ngiphupha ngisolwandle ngiphupha ngibhuda namadolphini. Uma ngibhukuda angathi nokuthi ngingene nini kulamanzi angathi nami futhi ngijabule. Ethe esuka lamadolphini angingunga. Bhuti athe uma engingunga ngaba phakathi nendawo. Ngesikhathi engingunga kwangathi manje ulwandle liyangidonsa. Malingidonsa ngabasamemeze hhayi kunzima. Malingidonsa ngangena phansi. The uma ngingena phansi leya nto yaba yiminute ukwenzeka kwathi shup. Uma ngithi ngayibona ngisendlini la ngilele khona. Uma ngiyibona ngilele ngisendlini nangu mina embhedeni. Ngimbathile nangu futhi mina hawu ngiyayibona nje ukuthi mina nje lo. Ngavele ngathi kuyacaca ukuthi angisekho-ke emhlabeni. And uma ngiyithinta bhuti akwenzeki lutho. Angithinteki. Into engizoyithini lo nakhona ngisabuka ukuthi ngizophuma kanjani la kulendlu and ngiyayibona ukuthi mina kuyacaca vele ukuthi ngifile. Like isidumbu sami ngisibuka nje njengoba ngibuka nje le foni le. Mathatha. Ngiyasho ukuthi bafethu angisekho into ezothiwani-ke le. Ngithi ngizama ukuthi ngilonto nje umnyango. Uma ngithi ngiyabona ukuthi hhayi vele kuyaphumeka. Liphume-ke hawu kuyaphumeka umnyango uvaliwe kuyaphumeka. Ngiye lapha endlini yamalume Vitima phezulu ngifike ngimemeze malume. Hhayi malume lutho. Sekusuka-ke emva kwalokho ngangazi ukuthi ngizokwenzenjani ngizobhekaphi. Ngaleso sikhathi ngiyabona ukuthi hhayi angisekho ngifile. Ngaleso sikhathi-ke ngihamba vele le yindawo ingasekhaya vele la ngikhona. Ngiyahamba la kusebusuku. Emva kwalokho ngavele kwanento engidonsayo. Engathi manje ngidonsela phezulu esibhakabhakeni. Uma ingidonsa lento ngadonseka ngathi ngiyalwa inamandla lento yangidonsa straight. Yabona bhuti into yokuqala engayicabanga ngoba umuntu uyazazi ukuthi ubehave kanjani. Uyazazi futhi izenzo zakho. Angavele ngacabanga isihogo ngathi ngisihogweni. Vele ngifile ngoba ngibona ukuthi nasi isidumbu sami and ngiyazazi vele ukuthi ngibehave kanjani. Ngathi ngiyakwalasha-ke la ngiyakhona.
ngahamba njalo ngadlula ey'nkanyezini, ngahamba njalo ngithe uma ngafika inyanga imuni. Le nto yenzeka ukuqala kwalo nyaka lento engikhuluma ngayo. Okay. Uma ngifika kwinyanga kwimuni kube ne-sound engathi iyadlala but idlala kamnandi le sound le. Kuthe kusuka futhi emva kwalokho ngimile manje la emoyeni ngibhekene nayo imuni kanje. La kwimuni kwase kuvela ithunzi esimnyama esikhulu kugcwala yona nje imuni. Like lo muntu umuntu wesifazane ngiyabona isithunzi ngoba ngiyabona ukuthi le muntu ngathi ushuqulile, uyayibona leyo nto. Afike angibingelele athi, ya ndodana. Ngithi mase ngiyabinga ngithi awu kushuthi uyena kaNkulunkulu-ke lo. Hayi ngivele ngithi hayi kushuthi umuntu uzokwahlulela. Uma kukhulunywa ngokwahlulelwa into engizoyibona namhlanje. Kuthe kusuka emva kwalokho wayesethi uyangazi yini mina? Ngathi cha angikwazi. Wathi inkululeko le mpilo siyiphila lapha emhlabeni asivumelananga nawe mzukwana uza la emhlabeni. Usethi le mpilo oyiphila la emhlabeni impilo yesithathu manje. Kunempilo okade uyiphila emkhathini before ungakafiki la kulomhlaba. Empeleni nonke lapha emhlabeni njengoba niphila nje impilo yesithathu leniyiphila emhlabeni. Ivele ngiconfuse le nkulumo. Yeah. Mayesethi wena mzukwane uzalwa. Wazi ngisho idate engazalwa ngayo u-18 September. Mzukwane uzalwa wena mzukwane wakheka esweni sikama wakho ngabeka umaka ey'beleni zakho. Ingakho wena uney'bele eziwu-4. Mina bhuti nginey'bele eziwu-4. Iy'bele nginazo ziwu-4. Wathi lezi iy'bele zesibili onazo ziwumaka owabekwa yimi. Wathi uyangazi mina ndodana like uma ekhuluma isound yakhe enkulu kuyandondoza nje lapha ikhona lapha esibhakabhakeni. But ngibona ithunzi kumnyama but ngimele kude but imuli ngiyayibona nje yonke iphelele. Yeah. Uma ngimbona ngivele ngiconfuseke le nkulumo. Athi lo mama mina mntanami ngumama welanga nenyanga. Ngivele ngidideke ngiphele mama welanga nenyanga ubani lo? Yabo ngiyayibuza ngaphakathi. Athi mina ngiyizibulo likaMdali wezulu nomhlaba yimi owokuqala ngaphambi kokuthi kwenziwe konke okukhona ukubona ngeso lenyama nongakuboni ngeso lenyama. Ngivele ngiqaleke ngithuke. Ngoba futhi ngalesikhathi ekhuluma yabo ngiyaphephuka kancane kanje ngiyamuva. Kuthe kusuka futhi emva kwalokho athi mina ngiyindlovukazi nomphethokazi. Umama welanga nenyanga ngiyizibulo likaMdali ngaphambi kokuba kuvele osomandla nomveli kuqala indodana kaMdali. Ngivele ngidideke ngiphele. Athi uyafuna ukungibona? Ngithi ngiyathanda ukukubona ngoba manje ngibona ithunzi. Nakhona ngisho ngiyasaba. Ngitshela ukuthi bhuti ethi wathi uma kuvela ithunzi kwavela isimo somuntu wesifazane. Loba buhle baloya muntu wesifazane bhuti ethi abukhathaniswa nabantu abaphila la emhlabeni eseke ngababona. Sengisho indlela amuhle ngayo nangendlela akhazimula ngayo. Ikhanda lakhe lizungezwe zinkanyezi mangaphosisi ziwu7. Amehlo akhe ayavutha, amazinyo akhe amhlophe ayakhanya. Ngivele ngilontunje ngisabeke manje. Lo mama ubelethe ingane la nje obebelethe ingane nale ngane ingungu ezinkanyezi nazo mangaphosi ngiyacabanga ukuthi zaziwu7. Lo mama athi nkululeka ungazi athi ngeke vele uzungazi ngoba kuyimfihlo kaMdali ukuba ningayazi impilo enikade niyiphila before neyivumelwano esazenza nani ngaphambi kokuthi nizalwe nize la kulomhlaba. Athi mina nguNana Buluki. Ngivele
yabona angiyazi nalento ngisadidwa kokuthi ngiyaqala kokuthi kukhona ilanga linomama inyanga kwalento iyangiconfuse athi no mina ngunozala wako konke okubonayo yimi izibulo likaMdali ngaphambi kokuthi kube khona konke okubonayo ngeso lenyama nongakuboni ngeso lenyama. Ngitshela ukuthi emva kwalokho lo mama futhi ethi kunento angathi wangishaya ngayo. Mengishaya ngayo wangishaya ikhanda ngayo yangena emzimbeni lento. Mayingena emzimbeni ngabuyela straight emhlabeni. But ethi ithombe ngizokuthumelela mhlawumbe mawunendlela ukwazi ukuthi uyivezele abantu ukuthi ngathi uma ngivuka after yonke lento umzimba wami usubuyile yabo ngesikhathi ngibuyela emzimbeni angibange ngisaba right ngafila ngenye indlela emva kwalokho but ethi ngaso leso sikhathi ngiphaphama ngathi ngangidumba umzimba wonke. Kodwa but ungaphika ithombe ngizokukhombisa ngoba mali umvidimu unazo indlela engangidumbe ngayo ngidumbe ngayo emzimbeni mabefika umalume anokha nguleke imini yonke angikuboni ngoba kwakuyisonto imini yonke angikuboni anokhe ngivula meyavula hawu nguleke wenze njani ushawa abantu yini noma kwenze njani cause ubona ngivuvukele la ehlathini ilontunja yabona ngangivuvukele ubhlungu umzimba nokuhamba ngihamba kancane kungathi ngihlatshwa yinaliti ngaphakathi. Bese ngimtshela lento athi inkululeko ayilento yakhe isithanda ukuba serious kunzima phela ngoba manje asazi ngisho kwamndeni wakho mase ngithi angudingi kwamndeni athi uma ufa pho uzokwenza njani ngithi nongishisa noma ningcwabe noma nibone ukuthi nenza njani ngami athi kodwa yabona ukuthi le ndaba yakhe ithanda ukuthi ibe serious. Ngithi ngimchazeleke konke lokhu bekade kwenzeka laphana athi inkululeko ubona into yazi ukuthi ubona into engabona ngithi ngibona into engabona wathi yazi le ndlovukazi okhuluma ngayo ayibona yazi wathi kodwa yazi like angazi kodwa mancane amathuba ukuthi uphile ngoba ubona into engabona leyo ndlovukazi iyimfihlo kaMdali. Vele ke ngingazi ngicathi ngahlala 2 weeks ngivuvukele kanjalo kwaze kwagcina sekubohla kwa right uthe la sengiba right ke khona ke noma zikhona ilonto nje ekhombisa ukuthi bengidumbile ngaleso sikhathi same futhi waphuma umzimba umphefumulo wahlukana nomzimba uma uhlukana nomzimba ngabona ukuthi hawu nakho futhi kungiphinda uma ngiphumela eminyango futhi same ngahamba futhi ngalezivinini ngangihamba ngazo ngaya lapha ngaphinde futhi ngayibona futhi indlovukazi kodwa yangabe sayiveza njengoba yayivezile yayisivela izithunzi yayisithi ke emva kwalokho nkululeko lento engikushaye ngayo iyona ezokugada ngifuna ukuthi uhambe wonke umhlaba ubone impihlakalo zomhlaba. Ngifike ngiconfuse ukuthi ngibona impihlakalo zomhlaba mase ethi ngifuna ukuthi uhambe ngibonise zonke impihlakalo zomhlaba bathi njengamanje hamba angeke ngize ngiyiveze ngoba ngabona ukuthi wacishe wafa. Themba kwalokho ngasuka ngesivinini futhi ngabuyela down emhlabeni uma ngifika umzimba ngiyawubona and ngathi nje ngiwubuka njengoba ngibuka ifoni ngathi angimina yabo. Uthe kusuka futhi emva kwalokho ngase ke ngihamba uma ngihamba ngiyakhumbula ngaso futhi leso sikhathi leso ukuthi ngathi uma ngilonto nje emkhathini ngathi uma ngibuka emkhathini ngabukwane voice ekhulumayo la kumbe yathi ubonana ngathi ngibona ibhokisi lomncwabo ngilibona emkhathini ngangena ngagibela ke kuleli bhokisi uma ngingena phakathi ebhokisini lelomncwabo livaleke ibhokisi lihambe leli bhokisi ngaphakathi liyimoto alilona ibhokisi umulibuka like uma sihamba lapha phezulu emkhathini ngihlangana namanye amabhokisi amaningi kuyaphanjwana kiwale mesifika lifike lipake liyayidrive futhi mina nje ukubamba i-steering kanje mase livuleka futhi akuseyona imoto ibhokisi ngiphume uma ngiphume ngifice indlu enkulu le ndlu ngathi
iyithuna ukwakheka kwayo, kodwa but iyindlu inomnyango. Uma ngingena phakathi ngiyafica kugcwele ngenye indlela eyisimanga, kuyaphithizela. Kufakwa amasudi la, nami ngiyayibona ukuthi le sudi esengiyifakile angazi nokuthi ngiyifake nini. Uma ngibuka le sudi engiyifakile yayinelonto nje eyiyelo la. Uma ngibuka lana kukhona nabantu abamathambo, kukhona nabantu okuwabantu engibabonayo ukuthi abantu laba. Okay. Kuthe kusuka futhi emva kwalokho ngabona kuza ama-tray, kunama-slay queen nje akhona lapha, but lama-slay queen amathambo and afaka amawivi. La kunegazi, yabo. Leli gazi ngifike nginikwe lona, kube nevoice ethi ungaliphuzi, libambe nje kanjalo. Uma ngilibamba siqhubeke sihambe. Uthe kusuka kube nensimbi ekhalayo, le nsimbi uma ikhala ngivele ngilontunje-ke le nsimbi uma ikhala. Ngibone bonke abantu bahamba baphuma bongena amabhokisi avuleka. Ayi nami ngihambe-ke le glass ngiyibeke kwitafula engalibona la kwakubekwa khona. Ngifike sigibele sihambe, la mabhokisi asadlulela phambili futhi ngoba leya ndawo ibi-like ingathi isemkhathini. Siqhubekele phambili, uma siqhubela phambili sifica endaweni engumhlaba omkhulu, kuvutha umlilo kuloya mhlaba loya mkhulu. Okwangilontunja kakhulu lapho bhuti, asikhulunywa isiZulu. Okay. Asikhulunywa ulimi nje lapha khulunywa inkulumo eyinombolo, but ukuthi sengiyazi nina ngazi ngoba cause siyakhona ukukhuluma nabo ngenkulumo eyinombolo eyinamba. Masifika laphana kufike kuguqwe lapha, safike saguqa sabhekisa amakhanda phansi. Hayi kuphinde kuvuswa amakhanda. Uma kuvuswa amakhanda kunendoda eyihleli lapha, le ndoda eyihleli inekhanda lembuzi, ine-star la ekhanda, la ngezansi igqoke isikhumba, la iwumuntu. But izandla zayo le ndoda ziwu-left zombili, izandla zayo ziwu-left. Mase kusuka futhi emva kwalokho ngibona kusukuma abantu bedansa, uyabo bayayidansela, iyajabula, yayibona lonto. Ngoba futhi noma ikulontunja ngesandla ikuthinta ikudlala ngoba ibathinta ibadlalise kanje babeke badanse, yayibona lonto. Ayisukumi ukuthi izosukuma ilo, ivele ithi isandla sivele sinwebeke kanje, ikuthathe ikudlalise ikubeke. Ngayibuka lento ngaso leso sikhathi kuthe isuka futhi emva kwalokho ngabona sekuthuthwa kuhanjwa. Makuthuthwa kuhanjwa kwangenwa emabhokisini straight, la mabhokisi uma ehamba straight bhuti ahamba ehla adabula umhlaba. Uma edabula umhlaba sabona ukuthi ibheke emhlabeni manje, ahamba ngesivinini la mabhokisi ayongena straight olwandle. Okay. Nakhona olwandle ahamba ngesinye isivinini olwandle, kuyahanjwa kuhanjwa size sifike ekugcineni. Uma sifika avuleke la mabhokisi lapha ngafica amadolobha amaningi laphana kuleya ndawo. Kwahanjwa ibanga nje elide impela. Uma kuhanjwa masifika kunomuzi omuhle ngokuseqopheleni eliphezulu kakhulu. Lo muzi muhle ngendlela eyisimanga, kangangokuba kule planet awukho umuzi omuhle njengaloya. Uma ngiqhathanisa nangendlela owakhiwe ngayo ne-design yawo, ayifani nama-design esengiwabone kule planet. Muhle. Uma sifika laphana kulelo ntunja seminendawo enkulu nakhona futhi lapha kunenkosi yakhona futhi. Le nkosi yakhona uDagon, iwufish la ngezansi, iwufish ngenhla iwumuntu, inekhanda nje lomuntu, amazinyayo like la inomlomo ongathi owesilwane kodwa amehlawo avutha umlilo. Iphatha nje inkemba enemfologo ezintathu. Okay. Ihlala naye esihlalweni uDagon. Yakhulekwa-ke kushawa imithandazo yakhona-ke eyinombolo. Mbone-ke nakhona futhi kufike kudanswe kuhanjwe lapha. Kuthe kusuka leli voice likhona, le voice elokhu ingigadile ingilawula ukuthi ngenzeni. Kuthe kusuka emva kwalokho kwahanjwa, ngabona ukuthi okay sekuyahanjwa. Yayisithi le voice ungahambi, bayeke bahambe, ngifuna adlulele phambili nawe.
le voice yi-voice yayo lo mama lo engangimbona lapha Yes. phezulu, i-voice yakhe ngiyeza ukuthi yiyo le. Tiqhubeke-ke khona la olwandle, masihamba ulwandle kunabantu abaningi lapho olwandle bhuti abayinhlobonhlobo abangakhekile njengathi, like bayaphila kodwa nabo ngoba lapha kunabantu abade futhi njengamabhilidi ongakuthi mabenyathela kuyazamazama, mabenyathela bathe sidlulele njalo. Mase yafika futhi kunendawo enabantu abanjengathi, seyakhuluma le ndlovukazi la kumina ithi, uyababona labantu? Ngithi ngiyabona. Uthi angithi bayafana bakheke njengawe? Ngithi yebo ngiyababona. Uthi labantu abagwinywa ulwandle, imiphefumulo yabo iphumele olwandle, imizimba yabo ithathwe ulwandle. Uthi kunemkhuba egilwa ama-satanics lapha olwandle, bathatha abantu njoba ulwandle ligwinya abantu kanje. Leya nto yinto eyenziwa ama-satanic nama-devil worshippers ukuze ezotholani idumbu zabantu. Umuntu uyaphuma umphefumulo wakhe emese kuthi amadimoni lawa adingisela olwandle emese ngena kuyo lo mzimba aphile ngayo lapha ekujuleni kolwandle. Baningi abantu abagwinywa ulwandle bengatholakali, iningi labo liyaphila lapha kodwa kusuke ngiyibona ngokwendalo kaNkulunkulu ngoba imiphefumulo yabo isuke ingasekho, suke sekuyi-status zabo. Sesisuke futhi emva kwalokho ngaphuma ngabuyela emzimbeni. And futhi uma ngibuyela emzimbeni mangifika lapha kunendawo nje khona lapha ifika imi nje lento lengithathayo ngehla. Uma ngehla ngifike ngingene endlini, nasi isidumbu sami ngifike ngingene kusona, ngiyasibuka ngime ngimaqondane naso. Mase kuba nento engathi iyangidonsa ngingene, then mase ngiyaphaphama suke ngikhathele ngale ndlela lena eyisimanga. Manje mangikhathala-ke kushuthi bengiyixoxela komalumvidima lento ukuthi hayi kwenzeka kanje. Kuthe kusuka-ke emva kwalokho ase sihlangana nayo-ke le nsizwa-ke le yasemtuba ngoba bengihlala nayo. Okay. Sihlangana nayo, sijwayelene futhi kakhulu nayo, sike sahlala ndawonye endlini eyodwa. Ngesimo sokuthi wayebika usizi la kubo, uyayibona leyo nto, okusho ukuthi lento yena ngokwakhe self uke wazama ukuyijoyina wahluleka. Ngase ngithi no, mina ngizokwenzela u-connection ukuthi ungene la. Ngitshela ukuthi ngahamba-ke ngaye emkhathini ngosuku olulandelayo, ngafika ngakhuluma nabantu abathile engingabazi lapha. Ngafike futhi lokhu ngibuya ngifuna imininingwane yakhe, ama-details akhe. Abathe besuka emva kwalokho bathi miyekele kuthina sobona ngaye ukuthi kwenzakalani, ngoba kwagcina isikhathi kuhamba isikhathi ngambona esengasekho lapha endaweni, uyabo. Nami ngathuka-ke sengimbona kwimidiya ukuthi hawu lo mfo. Ngase ngithi ngoba futhi ngazo futhi lezo y'khathi lezo ngagula ngalezo y'khathi bhuti, ngagula ngavuvukala imhlathi, kwangathi ngijojwa zinaliti ngaphakathi kumina. Yabuya le voice ngoba iyakwazi ukubuya even ngisho ngihleli kanje, ingavela isuke ikhulume. Mayikhuluma futhi ngathi nomuntu engihleli naye uyayizwa kanti lutho. Yabuya yathi udayisa ngomuntu wakini esizweni sobumnyama. Wathi yona nduku engikuthela yona le, ngoba lento oyenzile iyichilo kimi nakumdali. Amanyala aphindwe kasikhombisa ukuthi udayise ngomuntu wakini esizweni sobumnyama. Khona lapho-ke ngagcine-ke kushuthi sengilulama ngoba kwakubuhlungu zingijoja lezi naliti, ngikhala. Omalume bakhona abantu abangangifakazela ngoba ngangikhala kuze kufike omama lapha bathandaze ukuthi hawu kanti yini, uyayibona nto. Ngikhala ibuhlungu lento kanti ngangijeziswa yindlovukazi le, ingishaya indlela yayingishaya ngayo. Sekusuka nami sengiyamfuna kumfolo angisamtholi. Ngaze-ke wacaca ukuthi ngigcina ngingamtholanga kanjalo njengoba nami ngaze ngambona sengimbona la kwimidiya.
Simbona la. eseconfessa yibo lo nto. Ongathi ngithe kusho ukuthi waphumelela ingakho-ke mina ngajeziswa kanje. Sure. Suka-ke futhi emva kwalokho yaqhubeka lento ngoba namanje bhuti into esenzeka mina ngiyakwazi ukuphuma emzimbeni wami ngihambe ngiye kwelinye izwe ngifike ngibone izinto ezizimfihlo ngiphinde ngibuyele emzimbeni wami. Into namanje engikwaziyo ukuyenza le voice iyangilawula kangangokuba bhuti sike sahamba yangithatha yathi ngicela ukuthi sihambe siye eGhana. Sahamba sihambe ebusuku sahamba-ke saya eGhana. Uma sifika eGhana ngafikela endaweni eyihlathi. Uma ngifika kuleya ndawo eyihlathi ngifica lapha kunabantu yabo labantu ukugqoka kwabo akufani nokwezangoma noma ney'nyanga kodwa but ba-like iy'nyanga ngoba izinto ezenzeka lapha kwenzeka imigilingwane enzima kakhulu. Laphana uma ngifika ngibuka yabona labantu futhi bakwazi ukutshala isihlahla babizwa ngama-Grandmaster Wizard. Lamadoda awu-7 awaseGhana akwazi ukutshala isihlahla phambi kwakho usibuka ngamehlo simile kanje. Into engangiyibona mina labantu bahlala imizi yabo ihlala ezibeni ehlathini. Sure. And futhi ngathola ukuthi baningi futhi abantu abaphumelele la emhlabeni behamba wona ama-Grandmaster baya kuwona beyothwala beyofuna amandla. And okubuhlungu-ke futhi ukuthi mase bengenile lapha kunzima ureverse ngoba babhekana nomzima obukhulu abangakwazi ukumelana nabo. Ukuthola ukuthi uyisayinile i-deal. La abantu banzima kangangokuba bayakwazi ukukushaya ngezulu. Uma bezokushaya ngezulu uqale kwehle ulofu, iroof iyavuleka kwehle ulofu wesinkwa ebese izulu liyakuthatha likufake likubhanqe nolofu ungamsabonakali. Uma ngafika umuntu afika akusike asike lo lofu ngaphuma igazi. Lento ngeke uze uyikholwe uma unomqondo omncane ngesimo sokuthi ingaphezu kokucabanga kumuntu lento ngendlela ejule ngayo ngendlela izinto ezenzeka ngayo kulelazi. Laphana kulelazwe kune-village eGhana imali engacoshwa khona ayicoshwa imali kuleya village. Even ngisho ngathiwa ufica imali engakanani kunama-village lapho kwaziwa khona ukuthi ayicoshwa imali. Suka futhi and lama-Grandmaster Wizard ane-ring, kune-ring yakhona ekuthiwa i-magic ring ene-blood enegazi. Leya ring iyimvela kancane ngoba iphathwa ama-wizard kuphela. And la eThekwini ukhona umuntu engimaziyo oyiNigeria engimaziyo uhlala eMhlanga angizomusha onayo le ring. Le ring uma uyifakile ushadiswa nengilozi obumnyama awuphindi ukudla empilweni yakho. Kushuthi impilo yakho yonke uyodla abantu. Ubathatha abantu bayalala labantu. Mhlawumbe omunye uzothi ngiyithola kanjani le information. Ngiyadlulela ngihambe ngibone ngisho la baphila khona ngibone impilo abayiphilayo basuke bengangiboni mina ngoba ngisuke ngisithwe imfihlakalo kayindlovukazi. Labantu angikhulume ngalo bhuti engimaziyo. Lo bhuti uyalala ebusuku. Umelala ebusuku nakuye kwenzeka lento eseyenzeka nakumina. Uyaphuma umphefumulo wakhe. Kunendawo eyimfihlo abafikela kuyona abafike bahubhe khona abantu. Mase bebahubha babadla. Labantu baphila leli phupho labo limpilo eqhubekayo usuku nosuku. Badla bona abantu abakudla ukudla. Lo bhuti u-rich unayo yonke into uhamba ngama-Maybank uhamba ngey'moto ey'nzima uhamba ngama-G63 uhlala eDurban eMhlanga. Ngase-ke sisuka-ke futhi emva kwalokho-ke sadlulela enye indawo futhi engaya kuyo ngaya eTanzania. Ngihamba ngawo njalo ukuthi ngiphume emzimbeni ngihambe ngitravel umhlaba ngibona zonke lezi zinto lezi engiyibonayo. eTanzania ngathi indawo-ke ngafikela kuyona ngafikela endaweni ekwakuthiwa i-Albino Village.
Bhuti laphana usizi lolu engalibona kuleya village, Albino village, itholakala eTanzania. Awukho umuzi bhuti ongenalo i-albino. And uma ngibuka laphana ama-albino amaningi acwiyiwe izandla. Iminwe ayikho, amanye amehlo awanawo, abanye ubulili busikiwe. Mase liyakhuluma lelizwi lithi njengoba ubabona bacwiwa yiwo ama-grandmaster, ama-wizard la. Nala eTanzania khona. ETanzania ngibona imikhuba eminingi bhuti eyenzakalayo kangangokuba uma umuntu engcwatshwa kulela lizwe, kuyenzeka umuntu angcwatshwe, then ebusuku mase kufika ama-grandmaster, ama-wizard, afika asitshontshe isidumbu. Asitshontsha ngendlela ewumlingo futhi, akuthi bazogumba. Basitshontsha ngendlela ewumlingo. Uma qhamuka izinja, ama-grandmaster-ke bhuti, laba bantu bayakwazi ukushintsha babe izinja, bayakwazi ukushintsha abe ingulube noma abe yikati. Bahambe. Ungaphambana nayo uyibonele inja. Bafike ebusuku uma bezoyenza lento basikhiphe isidumbu. Imoto ama-grandmaster, wizard awakudla ukudla eningi lawo, adla abantu. Kusuke ebukade bhuti kuwabantu abanomali laba njengami nawe, base bekhetha indlela yobumnyama. Then mase bengenwa ama-spirit obumnyama asebenza ngabo. Engikubone lapha-ke eTanzania. Kwathi futhi lontunjeni elandelayo ngadlulela e-India. Sengilibele igama, ngilibele ukulibhala phansi igama lalinda. Before wachaza la mazwi la, ngifuna ukubuza lento le ezoqhubeka. Ngizofuna ukukhomenta kule nto yakho ngasekugcineni. Lento yakho yokuphuma uthi uya kwamanye amazwe, uphuma by choice noma into nje ekuvizithayo? Leli voice engivizithayo ithi ngikhombisa iy'mfihlakalo zomhlaba, ukungcola okwenzeka kulo mhlaba. Okay. Yebo. Okay. No, it's fine. Ungaqhubeka nkonzi yami. Uma ngidlulela e-India, ngiyalibala indaba yaleya ndawo elapha e-India. E-India fica kunendiya khona elumama osekhulile. Nebala-ke ngakwazi ukuthola igama lalo. Ngizolisho ngoba umuntu okude. U-Alisha Baljar. Okay. Igama leli ndiya. Leli ndiya ngicatha amanye amandiya akhona la eSouth Africa kuthiwa khona ko-India ayalazi. Even ngisho ungaligugulisha ku-internet ngeke uze ulithole. Ngenxa yokuthi lenza izinto ezimgilingwane ezizimfihlo kakhulu. Leli ndiya lihamba ngokhaphethe. Aligibeli imoto. Nakhona uma lihamba ngokhaphethe alihambi emini, lihamba ebusuku. U-Alisha Baljar. Kusuka amabhiliyone ko-United of States asefuna ukudlulela phambili abama-trillionaire, ayahamba aye khona ku-Alisha Baljar, afike abathwalise, abakhuphule yonke lonto ukuze badlulele esigabeni, bakhule ngokwempilo. Ngoba kunabantu othi umuntu noma ngaba yi-multi-millionaire afisa ukuyibona eseyibhiliyonere, athi eyibhiliyonere afisa ukuyibona eseyi-trillionaire. Yebo. Then-ke emva kwalokho uma ngimbuka yangitshela le voice yathi naseThekwini, angizumusho ngoba ubaba owaziwayo, ohlonishwayo futhi kakhulu eDurban, o-India. Wathi naseThekwini naye ngiyamazi, ngihambile ngaya kwakhe ngafike ngabona impilo ayiphilayo. Uthi naseThekwini likhona indiya alithwalisayo. Leli ndiya linamahhotela, linama-mall, linamagaraji, linazo zonke izinto ey'nzima. Li-billionaire. Ngizokukhombisa ithombe salo bhuti after i-show. Nginako ngoba ezinye izinto ngikwazile ukuyifuna, ngaze ngayithola. Then emva kwalokho ngathi lathi leli ndiya liney'tolo zabantu abakwi-economic evil plan. And then emva kwalokho-ke sadlulela phambili. Sadlulela khona ku-United. Bhuti ngicathi uyazi nawe ukuthi la eSouth Africa kunendoda yake yafika. Ngicathi yafikele e-FNB Stadium. Kwaphuma inqwaba yabantu, amamiliyoni abantu eyoyibona uChris Brown.
Yes, Chris Brown. uChris Brown bhuti naye impihlo yakhe ngiyazi. uChris Brown bhuti kunedimoni asebenzisana nalo okuyilo elimtshelayo zonke iy'ngoma kumanje. Khuluma nje into yamanje. Kumanje uChris Brown uney'ngoma eziwu-1000 engakaphumi anazo. 2, enye imfihlo uChris Brown uma engena e-stage, angithi uma engena kuba mnyama, yabo ngalesikhathi kumnyama uyatransform umphefumulo wakhe lo wendalo kamdali uyaphuma kungene idimoni liphile kuye. Lo nina nisuke senimgxumela nimbona enza yonke nisuke ngase uyena uChris Brown original. Sekuyilo Chris Brown okwi-cult. Okay. Ngobona abantu behlanya abanye bayahayiza abanye baze baquleke. Uyayibona lonto. Leli demoni lidonsa umsindo wabo, isound yawo, i-energy yabo liyayithatha njengoba abanye uthola ukuthi bayaquleka. Uyayibona lonto. Izinto eziye zenzeke lezo. Thothi abanye sebequlekile, abanye sebephelelwa amandla kade behayiza njalo benza yonke into. Thola ukuthi spirit sesithathe i-energy yabo umuntu. Sasuka sigcinanga ku-Chris Brown sadlulela ku-Beyonce. uBeyonce bhuti ukwi-top occultism. Mangithi top occultism, i-cultism yokugcina ngci emhlabeni. Ayikho engale kwayo eyokugcina. Abantu abakuleyo occultism abafi. Uma sebefuna ukufa bayithuzela bona ukuthi now asayine ideal ukuthi now sengahamba emhlabeni. Angaphila more than 1000 years. Umuntu oyi-vampire, uBeyonce uyi-vampire. Beyonce uma izoperforma njalo kufa 2 wabantu. Kwawena ungayi-researcha lonto, nami ngike ngayiluntunja ngathola ukuthi ngibona abantu bekhala ngalento ezinjalo mekade kuperforma wona kufa abantu ababili, umuntu wesilisa nomuntu wesifazane. Labantu igazi labo liyadraineka ngendlela eyimfihlo ngobani uphuza lona. uBeyonce noJay-Z. But uyazi ukuthi uBeyonce uma eyobeletha inetwork iyanqamuka. Baya abantu abasuke bekuleso bayakhishwa bonke abantu ungabe bikho umuntu esibhedlela asuke ezobelethela khona. uBeyonce asaledwa nabasizi bakhe. Iyanqamuka inetwork kuleyo ndawo. Emgwaqeni kuvala amaphoyisa avala imigwaqo eza ngakuleso sibhedlela suke kukhona yena. Ngamanye amazwi ke yena kuBeyonce uyiqhathanisa noba? Uyiqhathanisa noMaria. Especially abaculi baphesheya bhuti bayiqhathanisa nabantu abasebhayibhelini. Njengoba uBeyonce uyiqhathanisa noMaria. uMichael Jackson yena wayeyiqhathanisa noJesu. uMichael Jackson wayenedimoni lengane elalingene kuyona. Njengoba wayidansa kanje ayilo leli lalenza lokho. Phela 2 futhi sikhumbula ukuthi idimoni lihlakaniphe kabi. Lihlakaniphe especially memaningi amadimoni ahlakaniphe kabi. Niwabona mayisehlangene abanamandla. Ngenye indlela mayisehlangene emaningi esiwumkhosi. Wayenedimoni lengane kuMichael Jackson njengoba wayidansa enza yonke kwakuyileli dimoni lalimcontrol. Umuntu onomqondo omncane uzothi ayikho lento. Ngisimo sendlela lento engikhuluma ngayo ejule ngayo. Nanokuthi futhi lezi zinto uma zenzeka bhuti zenzeka emfihlakalweni. Yabona nje mina ngiyithatha ezinto enkulu ukuthi ngimncane kangaka ngibulela izinto ezizimfihlo kanje. Kangangokuba bhuti ezinye izinto uma ngiyibonile ngiyagula. Angifuni ungasho. Ngiyagula kakhulu. Thola ukuthi kubenze umuthi ngivuke phansi kube buhlungu amazinyo ngenxa yezinto engiyibonayo. Uthola ukuthi ezinye zizimfihlo ayifanele ukubona. Uyayibona lonto. Angazi ngidlulele angazi noma kunenkolo engifisa ukukhuluma ngayo. Angizukhuluma phela akukho kubi ngayo. Inkolo yama-Muslim. Yangithi inkolo esiyaziyo egcwele umhlaba wonke futhi nehlonishwayo kakhulu. Kune confusing eyokuthi how you notice bhuti esithi ukuthi ama-Muslim makushaya isikhathi sokuthandaza enza sure ukuthi ayavala. Ngisho ngathi uphethe imali engakanani ayavala, enza sure ukuthi ayavala because ahloniphani
uNkulunkulu wawo okuwu-Allah. Bhuti uyazi ukuthi iSulumane malingase lingavali ngesikhathi sokuthandaza kungabola konke ukudla okuphakathi esitolo. Uyakwazi lokho? Awukwazi? No, angikwazi. Ingakho babona bevala even ngisho noma ungafika nemali engakanani ngesimo sokuthi uNkulunkulu abamkhonzayo ubabophile baphinda ngaphansi kwemthetho yabo and uyashesha ukuphendula and futhi akafuni kuphulwe imithetho, ingakho bengalenzi iphutha. Yeah. Makushaya isikhathi bayavala benza sho uma ngathi iSulumane lingavali ngabola konke ukudla okuphakathi esitolo kungabe kusangena umuntu kuleso sitolo. Futhi nanokuthi baye banotice ukuthi mabe endlini encane abawusebenzisi basebenzisa u-left uma kade besendlini encane. Into edala lokho bakholelwa ukuthi njengoba nje ngike ngasho ukuthi uSathane izandla zombili u-left, bakholelwa ukuthi isandla saka-left siyisandla esingalungile, siyisandla sokona ngokwabo. This why-ke nalena-ke Luntundleni ngicela ukuthi ngenxa-ke nje yesikhathi ngike ngidlulele kunensizwa eyaqopha umlando, angithi ukukhuluma konke okunye. Kunensizwa eyaqopha umlando u-Oluran Abbas. Ngiye ngizwe kabanye mabekhuluma ngo-Oluran Abbas bethi wayesigebengu. Oluran Abbas waseNigeria bhuti. Ngicathi yamazi. No. Awumazi. Oluran Abbas ubedume ngelika Hushpuppi. Ngiye ngizwe kunabanye abathi uHushpuppi wayesigebengu ejoyina iqembu le-Yahoo Boys. Ngithanda ukuthi ngicacisela abantu lapho ukuthi i-Yahoo Boys akulona iqembu legebengu, kodwa i-Yahoo Boys i-cultism ongena kuyo bhuti. Othi uma ungena kuya kuba nomfundisi enizolandela imiyalelo yakhe. Uma ujoyina le cultism wenza ideal ethile bese kutholakala ukuthi uma uneminyaka ewu-25 kumele ulale nabantu besifazane abawu-25. Bonke labantu besifazane kumele uthola amaphenti abo bawu-25 ngaphambi kokuthi uphumelele. Ingakho eNigeria meke watholakala nephinti lo muntu wesifazane ushaya uzubulawe kulelaza, ngoba kuyaziwa ukuthi naba nalo muntu osuke uthatha ingubo yakhe yangaphansi iy'nsuku zokuphila kwakhe ziyanqamuka, ziyaphunguka ziza kuwena. Lapho ushawa nokushaya uzubulawa. Baningi-ke abazamayo begcina bengaphumeleli. U-Oluran Abbas waphumelela yena kangangokuba ubenza i-international scam. Waze wahamba wayohlala eDubai. Ngikhuluma ngendoda ebidayisa ama-airport ngokungekho emthethweni, adayise iy'tedium ngokungekho emthethweni, adayisa amahhotela ngokungekho emthethweni. Into yakhe bithi uma uyibuka uyitshela ukuthi ungqo. Into edala ukuthi-ke abantu loya muntu ubene-lucky charm, juju charm abenayo ayithola ngaphansi kwe-cult okuyi-Yahoo Boys. Ingakho ekugcineni ngesimo sokuthi abantu baye bethatha izinto kwesinye isikhathi bagcine sebenaka kakhulu imali bekhohlwa izinto zasema-altari abo abenza iy'vumelwane zabo ngendlela ezinzima ngayo. Then igcina umuntu isithwalo sakhe sesimdayisa kangangokuba saze sagcina simdayisile Oluran Abbas wagcine banjiwe ama-Arabian ambamba. Wena bhuti wami, Yebo. ngiyasibona nesikhathi sethu esikanje. Yeah. Into engizoyenza yenza indaba yethu ukuthi senze u-part 2. Nginama-questions amaningi amanye angihlalele Ayikho inkinga bhuti. for wena, ikakhulukazi indaba yakho nefamily yakho. Ayikho inkinga I don't think ukuthi khona umuntu okukhonakalayo ukuthi kube lula ukuthi kuhlukane nefamily. Ngizofisa ukuthi ke sizwe ukuthi kwenzakalani. Ayikho inkinga kwakho nefamily yakho njalo njalo, nokuzwa ukuthi ayikho indlela engenzeka ekuthenini ukuthi izinto zibuyele nibe right nomndeni wakho, ngoba uma usuhlele nomndeni wakho mfowethu angifuni into yokuthi engathi into e-right, into engekho right. So ufuna ukuthi akukho nathi okusemandleni esingakwenza ukuthi ukwazi ukubuyelana nomndeni wakho njalo njalo. And then bese kuba indaba yokuthi
because bengilokhu ngibhizi nginotha la down indaba yakho nenkosazana inkosazana ne Yebo. yes inkosazana and stuff thina mfowethu sazi ukuthi umuntu uphila ngoJesu angazi noma if wakwezwa nje ngomuntu othi uJesu Ngiyezwa impela kakhulu bhuti. yes ngoba thina mfowethu sikholelwa ukuthi umuntu uphila ngoJesu kuphela Yebo. and indlela iyona kuphela yokuthi ukwazi ukuthi uye emfihlakalweni kaNkulunkulu yebo. Jesus Christ. Yebo. Okwenkosazana asikwazi maybe it's your personal encounter esingeke saze sayifaka ebantwini ekuthenini ukuthi bazalwane kukhona into ekanje thina sazi uJesu kuphela. Maybe lokho mhlambe into eqondane nawe kodwa engikholwayo ukuthi phezulu kunjalo mfethu ayikho into engaphezulu kaJesu ayikho into engaphezulu kwezimiso zikaNkulunkulu izimiso zikaNkulunkulu zonke sizifunda ngokuthi sizihlanganise nendodana yakhe okunguJesu uKristu. But nje mfethu ngicabanga ukuthi sisazoqhubeka sizowenza upart 2 walengxoxo yakho ngoba ngiyafisa ukuthi singeneke na deep ngokwempilo yakho nalento yobu Illuminati introduce kanjani abantu njalo zonke lezi zinto ubafaka kuzo zona lezi zinto lezi nasekuthenini njengoba bengi-highlight le ndaba yefamily yakho njalo ngicabanga ukuthi mfethu kusekuningi esazokhuluma but for today ngiyacela nje mfethu ukuthi mhlambe ke siyibambe la and then sizowenza upart 2 abantu bakhaya bazowuthola kodwa nje before sivale ngiyacela nje mfethu ukuthi sithandaze. I feel in my spirit I feel ukuthi we need to pray. I need to pray with you my brother. At the end of the day mfowethu uNkulunkulu kwamele ayipreserve impilo yakho kwamele akufihle lilodwa igama esilaziyo thina igama likaJesu mfowethu uNkulunkulu kwamele akufihle akugcine naphezulu kwa yonke imibuso nakho zonke izinto sokwayibona kodwa ukhumbule ukuthi iyodwa indawo esibalekela kuyona lilodwa igama esilaziyo kuyile igama likaJesu. Ngizofisa nje mfowethu ukuthi sithandaze egameni likaJesu Kristu. uNkulunkulu uzokusiza mfowethu, impilo yakho mfowethu izoba right. uNkulunkulu siyamkholwa uzokurestore mfethu uNkulunkulu nazo zonke lezi zinto ozibonayo kungafanele ukuthi uzibone. uNkulunkulu uzokupreserve even nakuzona. uNkulunkulu akufihle mfethu. Uyedwa umuntu esimaziyo mfethu okwazi ukufihla impilo zethu from ubumnyama njalo zonke kukhona into osayikweleta ubumnyama sukela namhlanje mfethu siyamkhola uNkulunkulu ukuthi uzokukhulula kuzo zonke lezo zinto. Njengoba ufike la awufikanga ngephutha, njengoba ufike le platform awufikanga ngephutha, njengoba ufike la uNkulunkulu siyamkholwa ikhona into azokwenza yona namhlanje. We'll pray umthandazo ukuthi uNkulunkulu uma kukhona into esanekhodi, uma kukhona into esakubuyisela emuva lapho uNkulunkulu akwazi ukuthi akukhulule. uNkulunkulu mfethu uzokwenzela umusa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyamkholwa mfethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. But before sihambe nje mfethu ngizothanda ukuthi sithandaze mfethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu uzokwenzela umusa my brother. Uzokusiza kakhulu uNkulunkulu. Baba wethu engcwele siyabonga egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngithandazela uNkulunkulu engcwele impilo kwa my brother egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sivakashele, siyathandaza moya engcwele, uNkulunkulu namandla wamfela. uNkulunkulu othu ingcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha lithi izwi lakho wabafela bonke ukuba laba abaphilayo bangabe sayiphilela kodwa baphilele yena lo wabafelayo. Baba wethu namandla siyathandaza uNkulunkulu othu ingcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Moya weqiniso uNkulunkulu namandla ngiyamthandazela nangobhuti egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu namandla uNkulunkulu oyingcwele sithandazela ukuthi umfihle uNkulunkulu namandla egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu namandla onke uNkulunkulu wethu namandla siyathandaza mufihle moya ingcwele ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu namandla onke awuhluleki wena uNkulunkulu, siyakwethemba njalo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Moya ingcwele siyathandaza moya weqiniso ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu ingcwele, Baba wethu namandla siyathandaza moya weqiniso ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Everything Almighty God uNkulunkulu namandla that is pulling him down, I pray mighty Father sukela namhlanje egameni likaJesu Kristu
waseNazaretha. Baba wethu oyingcwele, siyakwethemba ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu onamandla, wena ophehliza imibuso yonke ngegama likaJesu, yonke imibuso yobumnyama, Nkulunkulu wethu oyingcwele, sikhulule kuyona. Uyasikhulula, usoze wayeka. Nkulunkulu wethu oyingcwele, uthando lwakho siyalibona lusilanda kuphi. Nkulunkulu wethu oyingcwele, la impilo zethu eyibambeke khona egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Moya oyingcwele, I pray for the life of my brother egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyathandaza moya oyingcwele, Nkulunkulu onamandla, okuba umfihle umkhiphe kuwona wonke amakhamandelo obumnyama egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba weqiniso, Baba wethu omuhle, moya oyingcwele, siyathandaza ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu onamandla, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, everything that is pulling him down, we neutralize it in the name of Jesus. Moya oyingcwele, moya weqiniso, Baba wethu onamandla, wena okhululayo wonke amakhamandelo obumnyama, Baba wethu onamandla, siyamlanda egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu oyingcwele, menzele Nkulunkulu onamandla umusa namhlanje egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Menzele umusa, moya weqiniso, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu oyingcwele, mfihle Nkulunkulu wethu onamandla egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Oh, librakadoshe telebehesoya Libra kasonto kolebra hasuya labrako shentelebre kedostokoya libreke deso talaba hasoya. The fire of the Holy Ghost, the fire of the Holy Ghost, in the name of Jesus, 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 we call upon the name of Jesus, the name of Jesus. Igama liphezu kwa wonke amagama, igama likaJesu lona lodwa esilaziyo, lilodwa igama esilaziyo elinikeziwe ebantwini egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Lona lelo gama othe wonke amadola amasemazulwini emhlabeni nangaphansi komhlaba, Nkulunkulu oyingcwele, athi wonke amadola ayoguqa livume leli gama egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu onamandla, Nkulunkulu wethu oyingcwele, moya weqiniso, moya onamandla, moya wavusa uLazaro kwabafileyo. Oh Holy Spirit, siyathandaza Baba wethu oyingcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Menzele umusa namhlanje egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Menzele umusa ngegama likaJesu. Bayethe librako setelebre edosaya. We thank you, Holy Spirit, in the name of Jesus. Sazi igama likaJesu, yena yedwa ebethelwe. Nkulunkulu onamandla, siyathandaza moya oyingcwele, khumbula impilo kabhuti egameni likaJesu Kristu. Khumbula impilo yakhe ngegama likaJesu. Baba wethu oyingcwele, Nkulunkulu onamandla onke, nabo bonke abasesimeni esifana nesakhe, Baba siyathandaza elithi izwi lakho wathumela izwi. Oh Nkulunkulu oyingcwele, kwabagulayo baphila. There is no barrier, there is no barrier in prayer. In the name of Jesus, mighty God, mighty Father, in the name of Jesus, siyabonga moya oyingcwele, siyabonga moya weqiniso, siyabonga moya wamandla, siyabonga Nkulunkulu onamandla, siyabonga ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We silence every spirit that is not of you, oh God, in the name of Jesus. We thank you, Lord. Nkulunkulu onamandla onke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. We thank you, oh Lord. Libra soto calebredia adosaya.
Labrako shentelebredia alosa tekeya. Librako shanteliba asuya. You are touching someone, oh God. Gekamalika Jesu Christu wase Nazareth. Under the sound of my voice, oh Father. Almighty God. Wonke umuntu osesimene esifana nesakhe. Siyathandaza gekamalika Jesu Christu wase Nazareth. Libra soya lida asoya. We thank you, Holy Spirit. We thank you, Lord. Kegama lika Jesu. We thank you, Moingwele. In the name of Jesus. Zonke ilimu ziyakuvuma oba wena uNkulunkulu akekho ngaphezu kwakho futhi asoza bikho ngafaniswa nawe. uNkulunkulu awukhathanisana lutho, nguwe wedwa. uNkulunkulu othiwe ingcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Asinayo omunye ubaba, wena wedwa sibalekela kuyo, ulithemba lethu. uNkulunkulu othiwe ingcwele egameni lika Jesu Kristu. Noma sizama ukukhathanisa, sikwazi nokukhathanisa, wena wedwa uzimela ngokwakho. uNkulunkulu oyingcwele uzifungile nangezwi lakho egameni lika Jesu Kristu, wazifunga ngezwi lakho ngegama lika Jesu, liyaphila. The name of Jesus. We thank you, Holy Spirit. We thank you, O Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Siyabonga kakhulu, my brother. Thank you so much mfowethu. Sizowenza upart 2 egameni lika Jesu Kristu. Khululeka mfowethu. Indlela osho ngayo ukuthi ngicela lo part 1 ungavela ungawufaki. Part 1 uvela ungawufaki ukuze mhlambe siqale kabusha, ngoba cause njengoba ususho ukuthi ufisa nokuthi lazi udaba ekhona bhuti, angifuni ukudlala ngawo, angifisi ukubuyela emumva ngilambathe ngesimo sokuthi kunzima. Khululeka mfowethu, njengoba usufikela ufika endaweni erayithi kakhulu, uNkulunkulu uzokusiza mfowethu. Khululeka, sizokwenza yonke into ngendlela uNkulunkulu asiholela ngayo. Khululeka mfowethu. Part 1 khululeka, uzosherwa nje kahle, yonke into izohamba kahle. Part 2 futhi nawo uzosherwa nje mfowethu, na yonke into izohamba kahle. Sisazoxoxa nawe mfowethu. Khululeka, uNkulunkulu uzokusiza. Ayikho inkinga. God bless you, my brother. Yeah.